Yakusiqala ungicika. Imfundiso yaseNanda wena leyenza ukuthi uvele uzofuhleleka nje. Wena sawubona wakho lo kumuntu waqala ukubona ngathi unayo inzalo. Enye into ke ngilethe la ukuthi asinayo imali and ingcingo zami bongazibambi. Ngithe yiphi ingane yami? Hawu, ngakutshela nje ukuthi ingane yakho uyobona mhla mina nawe sabuyelana futhi ngisakuthanda kanti nawe ngiyazi ukuthi futhi usangithanda. Lalela la wena. Hey. Ngakutshela ngathi wena qhubeka nempilo yakho. Ingane ngizoyondla. Letha i-account yakho. Sithandwa sami ufuna ingane yethu ngiyikhulise ngedwa. Ingane isakudinga kanti nami ngisakudinga. Kodwa nkosi wami waba njani? Uyazi wena uyahlanya wena. Ikhanda lakho aliphilile wena. Yes, ngithe letha i-account yakho yokulungicasula. Sayilo uyazini. Hlulwe yini pho usho njalo? Casula. Ngiyacabanga ukuthi iyona le ngena lapho. Awu imali yokugibela? Ngabe ukuze yini?